Lento le yokuvala kokuthi iy'bongo zihlukane ngesenzo esenziwe ilowo muntu womndeni okwavala lelo side lokuthi kuhlukane iy'bongo kwayenza indaba ngoba yabona isizukulwane sanamhlanje asizwa ngampela-ke manje. Hlampe ngani noma lezi nkinga ngoba mina vele nguwumuntu osuke edilana ney'nkinga zabantu isikhathi esiningi. Yabona lento yokuthi iy'ngane lokhu ezidlala nazo kodwa egcekeni isiyandile and ayifiki namhlanje akuyona into eqalayo, into eyikhona sendulo. Lento lena iyonakala ekutheni khona abantu beyimbambatha ngale nkathi yenzeka kwambambathwa kakhulu amahlazo kade ilokhu kukwanda kwey'bongo ezinye zazo ziphuma ngoba ziningi iy'bongo ey'phume kungekhona kuhle, kungekho kuhle. Uma uthatha uhlokoloze ekhaya nje kwanganceni ukukhishwa isibongo kuthiwa abakwahlokoza lapho. Thothi sezotholakala iy'bongo zalo nsizwa-ke ebiyibongwa ngazo isiyobonga ngalo sibongo ukuthi abakwahlokoza bangobani, kanti basuke esibongweni ngoba wahlokoloza udadewabo egcekeni. Leya nto leyo engathi kofuneka ibuye manje ngoba iy'ngane zanamhlanje zisaba ihlazo. Kwabenza abantu bakudala basaba-ke ihlazo bahlonipha ngebala, babeyihlonipha into bazo ukuthi kunjani. Into kanje iyichila yenziwa amanyala. Ngisho ngoba njengamanje kuthe sekusezulwane sogogo bethu uma ngabe ngingaphazami lento yalokhu ifihla imbambatha uma yenzekile isiyavuka-ke manje ezizukulwaneni. Ilapho impela eqine khona kakhulu-ke njengamanje angazi kwenzakala ini noma mhlawumbe umhlabi la ubhubha noma kwenzakala ini angifuni uqamba amanga. Ngithi mina kuyohamba kambe kumele ibuye ivuke lento yokuthi abantu uma ngabe kuwukuthi bake benze umkhuba ngabandawonye bazalisana ingane bekhishwe bephiwe isibongo sabo. Leya nto ayibulali muntu ngoba kugwenywe lento yokuthi abantu bengalisabi ihlazo ngoba hhayi kunzima-ke manje. Nanokuthi emakhaya bekukhona izindlu zorondo kuhlukanisekiwe umfana enelawu lakhe enehlanzo zakhe, intombazane ingane entombana ayihambi ingene kulona uma ngabe imcela. Namanje kusenzeka emakhaya aphilayo ime eminyango ithi sibanibani uyabiza uyacela ayingeni endlini elaweni lomfana. Number 2, usisa akamhaga ubhuti wakhe emakhaya ngokwasemakhaya nje imfundiso yakhona akamhaga ubhuti wakhe. Kushuthi abazali ogogo babegwema zona into ekanje abazali kahle kahle. Futhi ingane entombazana bayitshela bethi gqoka nabo abanewenu. Ayihambi lento ezenziwa ama-igqoka usentimitha. Iy'ngane ziyekelele kakhulu njengamanje and abazali bagxile kakhulu enkolweni bahamba kuphela iviki iy'ngane zisele zodwa. Miningi imikhuba eyenzakalayo sekukuningi kakhulu-ke make ngidibana and anginaso isixazululo sakho mina. Abantu ngiyabalana bodwa bengabasekhaya bemethisene, anginaso isixazululo saleyo nto leyo. Mina angifuni nje ukuqamba amanga lo ngizenza umuntu ongathi uprofessor, angisoprofessor, angifuni nje kulokhu ngiba namanga ngiqamba amanga kubantu noma mhlawumbe ngizenza umuntu ongathi akahlolwa lutho, angikwazi konke. Leyo nto nje isuke ikhomba ukuthi kunenkinga ekhona ekhaya la isuka khona. Akizanye ukuthi ilungiswe ngoba naseqaleni thothi kwambambathwa kwaze kwadlula abantu ngoba nakho kufihla ukuthi kungafuni ukuveza ukuthi le ngane kahle kahle izalwa khona la ekhaya, umkhuba usegcekeni. So-ke lento yayi-right eqaleni ngoba kuney'bongo zoba zaqhamuka kangakanje uthothi sihlobene ney'bongo ey'ngaka. Ingoba ezinye zazo zay'phuma ngakho ake ngilinganisele uma kuthiwa mhlawumbe ubulala umuntu wakwini egcekeni mhlawumbe nabulalana, uzophuma isibongo kuthiwa abakambulali laba isibongo sabo noma abakabulawayo. Bethakazela kuthiwa umbulali nina bosibanibani enabulala umuntu emini ilanga libalele. Kuyingoba vele babe wabulala egcekeni lakwabo. Uthothi bazoqhula bazi ukuthi bona laphana abakwambulali. Lento ngampela ngisho nje kufanele ngabe uyazanya ukuthi ibuye ngoba iy'ngane manje angazi kungena emiphumoya lento ukuthi abantu bengabandawonye kuthiwa sebemithisene. And anginaso isixazululo saloyo nto mina. Angifuni nje ukulokhu ngizenza umuntu ongathi uprofessor. Inzima kabi lento lena ukuthi abantu bandawonye kuthiwa sebegangile baze ngoba angazi uganga kanjani nomuntu wakini mina. Angazi. Ngithi-ke mina kuyofuneka uzanye indlela yokuthi kubuye lento elokhuzana yokuthi umuntu uma ngabe esenze icala egcekeni kwabo akakhishwe nje, akhishwe isibongo sakhe, akhishwe ngalento ayenzile ukuze bezofunda isifundo nabanye ukuthi ayi ngeke sizoba sehlazweni wakhe umuzi wakhe ngapha mupheni isibongo sakhe nimkhiphe umuntu ahambe ayokwakha isibongo sakhe ngoba lento iyaqhubeka iyenzeka. Ukuvalwa kwayo kwenza iphutha elikhulu ngoba njengamanje iyona la ivuka khona kakhulu because kumbambathwe kakhulu imizi. Namhlanje kubuya imoya yabantu abenza ingane abahambe benza into omkhube kanjalo egcekeni. Iyaqhubeka lento iyana. Ngiseza nevidiyo uMamezala, angikhohliwe ngevidiyo uMamezala abahlukumeza iy'ngane eseyiganiwe, abahlukumeza abakoti bese bancane bezele nabo beney'ngane benamadoda
amadodakazi esazohamba la madodakazi nawo yokwakha imizi eGhana, bese kusathiwa hayi uSibonibani unebhadi wagana umendo wabuya kanti hayi useshawa zinduku lezi ababezenza nonina behlukumeza ingane yabantu ifika incane. Ngoba uma ngabe umzali ingane ifika kuwena izokwakho ikhaya, wena uthathe njengomzali wakho uthathe uyisondeze eduze uyifundise impilo yakho akuphilwa kanjani bese uyinikeza indawo yayo njengomakoti. Ngiyeza naleyo video ngisekuthenini lento yokuvala ukuthi abantu bekwazi ukuthi mangabe uzalisene ndawonye bekhishwa isibongo sabo yenza ukuthi kaZulu lo mkhokha uqhubeke uwenzeke ngoba kuzolokhu mbambatho bese ubuya ngoba into embambathiwe engalungiswanga iyabuya. Abazi lezi ngane yonke lemndeni ekwenzeyo lemkhuba azizenzi lezi ngane. Umzali uzalise omnye umzali ubani umshana uzalise bani abazenzi. Kunento efihliwe sesibongweni isuka kude. Engathi lento ukuthi abantu benikezwe isibongo sami benze umkhuba benikezwe ngawo njalo yayi right le nto kuyofuneka ngabe ihambe ibuye ngenke. Angisazi isizathu ekwenza ukuthi ivalwe kwakwenza njani, mhlawumbe ngelinye ilanga siyosithola ngoba siyaphila sikhona. Kodwa ngithi mina kufuneka lento yayi right eqena umuntu wayekenza ukuthi asabe ahloniphe. Njengamanje izona samanje asizwa nhlobo basitshela bayeke baboda bayeke intombi basebenzisa sim2. Angiyazi lento leyo umuntu athi hayi nakawuthanda usim1 usebenzisa sim2 entombini kuningi singena umoya omubi. Umoya kaSathane ongekho uwona osubusayo impela ke manje. Ngiyabonga ithuba.